Nkosini siyabingelela. Obingelelayo Mkhulu Dlamini 10111. Ngiyacela-ke mntana wasekhaya, ngicela wenze ukulungiswa. Ngicela u-like, ucommente, usubscribe. Before uqala ukubuka le video, uyibuke uze uyiqede bese uya-like, bese uyakhomenta ukuze sikwazi ukunipha ulwazi olubanzi. Namhlanje ngifisa ukuthi sike sikhulume ngendaba ekuthiwa isithunywa nedlozi. Ngezwa abantu bayakhuluma bathi isithunywa silula, bakhulunyiswa ukungazi, bakhulunyiswa ukucabanga ngathi mhlawumpe into mhlawumpe evele nje yenziwe nje ngalento esuke yenziwa kanjalo. Cha, kungcono ukuthwasa ngoba uma uthwasa uyathwasa, uceda ukuthwasa uma usasesikhupheni uphuphe idlozi likutshele ukuthi lifuna ini, liphinde litshele ugobela wakho. Ugobela wakho akwenzele lokho kusuke kushiwo yidlozi ngaleso sikhathi. Akwenzele lento ekuthiwa idlozi maliyifuna ngaleso sikhathi. Kodwa uma sifika endabeni yey'thunywa, ayikho into enzima njengesithunywa. Ayikho into enzima njengesithunywa. Abanye namhlanje bagcoka amajazi angcolile, anuka amakhwapha, abazenzi. Yingoba iy'thunywa ezabangena zisuke y'funa leyo nto leyo ngaleso sikhathi. Uzoke ey'buze-ke omunye umuntu ukuthi why lo muntu agqoke ijazi elidabukile kanje? Kanti abantu bakubo abasuke bemdayirekthe ngaleyo ndlela leyo. Bafowethu, indaba yethunywa ijulile kakhulu kunokundaba yokuthwasa. Abantu bayathwasa, bahambe bayothwasa, besuke ekuthwaseni, besuke lapho bephothule ngendlela abaphothula ngayo bese bayosebenza. La esithunyweni uyathrayela, uyawuthrayela nje even no-5 years, uwuthrayela nje la sithunyweni. Esithunyweni asikho lesithunywa esithi siqhuma ngosuku noma nge-1 days noma ngeviki. Amanga lawo. Basuke nje bafuna ukukuthathela nje imali, ahambe nje lowo muntu loyo othi ukukhuphulela isithunywa, asuke nje ezenzela ngaleyo ndlela uqamba amanga. Into eyinkinga ngesithunywa kakhulu iyodwa, isithunywa asikhulumi ne-mentor yakho, isithunywa asikhulumi nogobela wakho, isithunywa sikhuluma nawe ngqo. Noma sinenkinga ekhona ngendaba yethunywa ukuthi isithunywa sakho asikhulumi, ngeke ngikwazi ukwenza i-assess mina ukuthi ngikusize ngaphandle kokuthi isithunywa sakho sibuye kuwena sikutshele ukuthi makwenzakaleni. Into enzima kakhulu ngey'thunywa, isithunywa sikumuntu, isithunywa sihlala kumuntu, isithunywa sikhuluma nalowo muntu loyo, asikhulumi nomuntu njengedlozi. And isithunywa sisuke sikhontrolwa yilowo muntu loyo. Even une-mentor ekusizayo ngokwey'thunywa, ayikwazi i-mentor ukukusiza ngaphandle kokuthi wena uyitshele ukuthi makwenzeke u-1 no-2 no-3. Mina as a mentor, uma ngikusiza ngokwey'thunywa, ngingakunikisa ngamagobongo, ngikufake emanzini, ngikwenzele whatever ngisuke ngikwenzela kona. Uwena ozonginikeza i-access yesithunywa sakho ukuthi mkhulu-ke, isithunywa sami manje sesifuna ukuthi mina ngenze kanje. Ngicela ukuthi mkhulu sihambe sekwenza u-1 no-2 no-3. Isithunywa sami sengivukise sathi ngibone ukuthi sekufune ngenze ngale ndlela, ngilungisa isithunywa sakho. Ayikho into enzima njengesithunywa. Isithunywa siyamsanganisa umuntu. Abanye namhlanje basey'khupheni bayathwasa, bathwasela indaba yey'thunywa. The reason why yingoba uthi umuntu kungcono ukubalekela ey'thunyweni ngoba idlozi linzima.
ngane zakwethu, kungcono esithunyweni, kungcono edlozini. Mina ngifuna ukukutshela namhlanje, kungcono edlozini kunasesithunyweni. Ayikho into enzima njengesithunywa. Isithunywa senza umuntu alahlekelwe i-control, alahlekelwe yinto acabanga ukuthi ngeke ilahleke. Yazi into emnandi ngesithunywa mase sishaya umuntu, simshaya kancane, simshaya kancane isithunywa, simshaya kancane, masiceda sishaye ukuthi kumosheke yonke into, kungaphinde kulunge. Sesiyathutha-ke isithunywa kuwena. Sesidinga wena-ke manje ukuthi ujule ngempela, ukhuleke uma kufuna ukukhuleka, usiphahle uma kufuna ukuthi usiphahle, ngoba nale ndaba yethunywa iyahluka. Iy'thunywa y'hluka ngey'ndlela ey'ningi nangey'nhlanhla ey'ningi, kodwa ukuze sikwazi ukuthi lokho sikulungise, kuzodinga ukuthi wena ujule kakhulu ngendaba yethunywa, ngoba isithunywa siyakwenza ukuthi, one, ube nenkinga yekhanda elingapheli. Okwesibili, ube nenkinga yey'ndlebe. Okwesithathu, kube amehlo. Okwesine, kube amazinyo. Kuyazenza leyo nto lezo iy'thunywa. Ikhona into enzima ukudlula yonke into ey'thunyweni, isithunywa samanzi. Isithunywa samanzi into ejule ngendlela eyisimanga, exakekisa umuntu namhlanje. And isithunywa samanzi angeke usize umuntu ongenaso isithunywa samanzi. Ngeke usize umuntu ongakayitholi i-graduation yakhe esithunyweni samanzi. Ngeke usize umuntu ovuka namhlanje athi usunesithunywa asuke lapho athi usiza abantu bese athi uzokusiza ngokwey'thunywa samanzi. Isithunywa samanzi namhlanje abantu basey'nkingeni ngesithunywa samanzi. I-dangerous, iyingozi and iyabulalana. Inkosi mayikubusise. Ngicela ukuthi u-like, ukhomente bese uya-subscribe ukuze ukwazi ukuphinda uthole omunye umbukisi. Ngiyavalelisa-ke mina njengomkhulu Dlamini 10,111, Nkosi yomhlahla phansi egoli ethembisa, Nkosi ey'thunywa. UDr Dlamini 10,111 indumandumane bathi mbambe mathithibala myeka mathithibala iyozathi tsiyo sengivuthiwe umthakathi yimfana iyozigibela umnikazi. uDlamini umalando nasomoya sombiyolo bikela amadoda ayicaleni mfolosi mnyama inketha abaweli. Yile ndoda eshaya imhlahla bathi shaya inyoni ngetshe lodwa sibe ngambili bathi 1 multiply by 1 wagcina kungu-2 1 wagcina kungu-1 usele emuva nesilabhasi.